I am playing game yami. It was a beautiful game. Njengoba na uyibonile iPhakania beyisigijimisa uthami. Ngoba mawubheka igame yafanele sina besidlalela nje ukuthi siprove yethu igame uthami today. Besimnandi igame beyimnandi yona. Into engichaze ngale game uthami ne ngizokutshela ne bokungana ama fight. Into engiyithanda ngale game. Yeah. Although swabonile ama fight kancane kuma security but at least it wasn't ama fan. So Khosi nisivimbile ndoda. Your next mission is to Vimba Sundowns. Do you think you're gonna Vimba Sundowns as well? Sizozama but our intention ngithi angifuni uqambela iSundowns sovula sayinika. Lambili league uthami. Lambili league. You know what? So ufuna ukuthi Sundowns dominate the league for the rest of decided. Nisphethe ngara kulona what we ilona squad. Yeah. Ne September we were one family ngithi wawuthami. Yeah, kumele sinikana ama chance. Yeah. You understand? So uthini nisinike chance esquadini and then ninike Sundowns chance ku league? No. No sizonibambela iSundowns. But then iya ngokuthi iPhakania ithile. Awusinike respect njenga phela sinike respect awuthami. Then sizoshare sokubambela iSundowns. Mara na ubona sidlalile nyeke siyeke iSundowns. So ibamba nayo. All right, Khosi, your man of the match for today. Peter said no uthami. Peter said no uthami akekho omunye uthami. Umbonile na